Dumisa kanye nathi on Abusekho Ubunzima Christian Radio Station 100.3 uhleli naye uMacingwane uyayesa uphakade wakuphakade kulwesine lo mama sisho njalo nje sithi Abusekho Ubunzima. Akahlala ngakhanyisa la kumnyama khona uNkulunkulu. Ukhanyisa kwakhe unabantu ababekayo ngesikhathi esithize abagcine ngoba efuna ukugcina izinto ezithize to prove the point ukuthi I am the protector. Ngoba uNkulunkulu lona simkhonza uhlala ngokwenza abantu babe ne connection naye 24/7 24/7 for all kids at 100.3 FM. Abusekho Ubunzima Only for you at 100.3 FM. Abusekho Ubunzima uJesu inkosi. Siyakuthumisa Jehova wena wethu awukuzwanga nanto siyakuthumisa mdala wezinsuku siyakuthumisa thembekile wena uyabiswa wena uyabiswa haleluya sukiseka nasemini sukiseka sibakade nathi sihlele emhlabeni siyakubisa Jesus sukiseka angabantu abathelelekileyo abizwa ngoMikhayeli abizwa ngoShadraki noMeshaki no-Abednego uyanqulwa zizidalwa melwe sikhosane liswa usabele liswa usabele liswa sukiseka sisho sibona
bathi sukiseni atsho babona imimangaliso yenzayo iyabaya kubisa sibonakalisa sukiseni okusikwa indimba wena wethu isanganano sikulindile sukisela simakade It's Harvest Night with Lingo Kuhle, uMacingwane. Every Monday to Thursday, 6 to 9. Amseko Umzimba Christian Radio. Lingo Kuhle, uMacingwane. 6 to 9. Amseko Umzimba Christian Radio. ukuthi uThixo akakwazi ukukunika into okwazi ukuyenza. Because God cannot give you something that you are able to do. Lena okwazi ukuyenza Those that you are able to do, akuyo negative. it's not from God. uThixo ukunika into But God gives you, ekwenza uthi kanjani. but that ask you that you ask how shall I Ngoba do this? uThixo ufuna ukuziprova Because God wants to prove himself ukuthi uThixo that he is God. what is impossible with man Yonke into engakhonakala ebantwini is possible. Xwayisa abazalwane balekhaya manifuna noNkulunkulu enimbonela endlini khumula izinto zezwe noma zenziwa kwabanye abasindisiwe hayi la uthi uDaniel mina ngedwa uthi mina ngedwa noma beyizinyama mina ngizosho imfini uNkulunkulu ugcina izinto.
cela ubaxolele nalabo abaphambi kwakho. Qiniso bakulimazile kodwa ngicela ubaxolele. Cela ubaxolele. Bebathi basukela wena kanti basukela uThixo phezu kwakho. Thethelela. Khulula inhliziyo yakho. Thethelela. Kantubana njengawe Nkulunkulu, kantubana mawuhlanze ngawe, kantubana uthembeke njengawe, umoya wethu unangazelela wena, umoya wethu ufuna wena, ungcwele Jesus, ungcwele. Bekani kuJesu ngumholike nophiwa amandla kuyena uJesu unathi ngomoya Singena kanjalo kusesigayigayi sakhe sinamandla somsakazi Abusekho Umzimba Christian Radio Station kuchannel yakhe intandokazi 100.3 FM la sisho njalo sithi ke umzimba nokweswela biyaguqa ngawo amadolo akho omabili. Uyazi ke nawe ukuthi mangabeke kulwesine lo mama ulwesinekela amandla ulwesine lokusondela kuNkulunkulu like never before ukuthi ke kusuke kumnandi ngendlela ongakazi uyibone la inhliziyo zethu sisondeza ngempela kuye uNkulunkulu umnini mandla wonke. Sibeka khona imithwalo usho njalo nje ohlabelelayo uthi sinenqaba uthi nje letha konke kuye uJesu Kristu oyinqaba aphinde futhi abe inqaba yethu esibili. Singayapi kodwa uma ngabe ke sisuka kuye ngoba mazophila atholakala kuyena. Isikhathi sethu ke njengamanje likhomba khona ukuthi ke libumbene ihora lesikhombisa uhlelo olalele isivuno sakusihlwa kuso ke isigayigayi sakho esinamandla ngendlela ke ekhethekile somsakazo la sisho njalo sethi mzima kweswela qhubeka ke uguqe ngawo amadolo akho omabili. Siyabanxusa bonke abantu ukuthi ke baqhubeke bahlale babe nathi la kuso isigayigayi esinamandla. Uhleleke undaba ezitha uyayesipha ngade lakho ucingcings koze ke kubumbane lona ihora lesishaka lolunye sikhona ke sisonke sithi nje isivuno sakusihlwa kanye ke nomacingwane sithi ke khuphuka nathi sihambe kuze ke kuyobumbana lona lelo hora sikhona sinawe ziningi kakhulu inhlelo esinazo esikuphathele zona la osukwini lwanamhlanje. Uyazi ke njalo ukuthi madoda suke sesikuphathele yona iprayer session la khona ke sisondela kuNkulunkulu ngawo amadolo amabili ngempela sikhala kuye nawo nenhlungu nawo uzwayo ukuthi no man kune pain engizwayo ngaphakathi ekuphileni kwami kodwa ngiyazi ukuthi uma ngabe ke sisondela kanye ke nomfundisi wethu okuyena ozobe ke esiholela namhlanje umfundisi uMntungwa nawe uzobe usho kanye naye ngempela ngazwilinye kukho kona lokho okukusindayo kukho kona lokho okukuhlulayo sithi ke asikhuphuke nakho kungakhohlwa ke njalo futhi sinayo futhi ke ne word of encouragement esobe ke sithola la kwisihambeli sethu sanamhlanje ngempela ke sobe ke sithola kubaba wethu ubaba uKheswa kuzobe ke kumnandi ngendlela eyisimangaliso. Ungakhohlwa futhi nawe siyakunika lelo thuba lapha kuyaliyangibusisa la khona ke wena usithatha usibeke ukuthi nje njengoba nje kuyilanga la ngolesine iyiphi incwadi othema ngabe ufunda weza ukuthi iyakubusisa weza ukuthi ke kunikeza amandla kuma weza ukuthi kunikeza amandla
uqhubeka weza ukuthi impela ngempela cha akukho engakwazi ukwenza ngaphandle kwayo le ncwadi. Nathi ke usicobelele usiphe yona. Kanti ke sinayo futhi ke i-talk show yethu la sixoxa khona kulo ke udaba lolu ke sobe ke sikhuluma ngalo namhlanje. Uyazi ke ukuthi ke sisonga ngempela ke iviki lokugcina lenyanga yabantu besilisa noma ke inyanga yamadoda. Lapho ke sizobe ke sinasesihambeli sethu la sizobe sixoxa khona ngokubaleka negalelo elidlalwa kakhulu abantu abawobaba emphakathini, elidlalwa abantu abawobaba kanjalo futhi nasebandleni kanjalo futhi ke nasekhaya, ngoba ke zonke lezi zinto kunendima, kune-role la umuntu wesilisa ekufanele ukuthi ke asebenze khona. So futhi sikhulume futhi ngomonakalo owenzakayo uma ke umuntu wesilisa engayithathi indawo yakhe, ngoba kuyenzeka la uthola ukuthi khona ama-responsibilities amaningi, uyagcine ke uzwa sekuthiwa seyathathwa njalo anikezwa umama. Obaba bona bacabanga ukuthi nje ba-exempted kuwo, kanti lutho nabo unendima enkulu ekufanele ukuthi ke bayidlale kukho konke, including nasekhuliseni abantwana. Kukhona indima abangakwazi ukuthi ke bayibambe. Nazo ke isematheni zona ke lezi sobe ke sixoxa ngazo, sikhuluma ngazo la kusisigayigay sakho esinamandla ngendlela ekhethekile. Umzimba sasho njalo sithi biyagoqa ngamadolo. Siyabuya uqhubeke uhlale nathi kusisigayigay. Indu